usichazele ukuthi sikuphi la and kwenzakalani. La sise-287 Mahatma Gandhi Road ePoint la kwakubekwe khona abantu bama-flood victims ngo-2022. Then kuthe ngoJuni mhla ka-26 wafika umasipala washo ukuthi uzokhipha abantu abaqualifyayo bayise eMontclair. Thina okuthiwa siqualify mina nje baletha incwadi ngomhla ka-9 June bathiwa angiqualify for ukuthi ngingaya eMontclair ngoba kunomxhaso ovela ukuthi kuzokwakhiwa phansi kwegama lami uyakhiwa emakhaya. So angiphume ngizibonele ukuthi ngiyaphi nabantwana. So angikwazi ukuphuma ngizibonele ngingazi ukuthi ngizoyaphi engenandawo. Umuzi wami enganginawo la eThekwini wa-affecteka wamuka nama-flats. So and futhi angisebenzi anginayo nemali yokurenta nkosami angazi ukuthi sizoyaphi ngoba sihleli nje nale mthwalo la umnikazi webhilidi namhlanje uyasikhipha nale mthwalo ney'ngane zesikole naziyana nazo zizosala kanje iy'ngane zesikole zidabukisa ngase asazi nalokuthi iy'ngane ziya kanjani esikoleni lokhu uzolala zidlela asazi nje sistranded sisele kanjena umasipala uthi asiyibonele asazi-ke muthi awuyibonele ungasebenzi uphila ngegranti ungenayo indawo yokuhlaliswe bathi sibonele kanjani ngoba bona kwakumele besinike indlela ezokwazi ukuphila ngayo noma-ke besiqashe besinike umsebenzi izokwazi ukuyirentela uma bebona ukuthi asiqualify awukwazi ukuhambisa ugxisha umuntu nje but ingekho into omnikeza ukuthi uzoyiphilisa ngayo. So lo umxhaso abakhuluma ngawo awukophumi vele. Umxhaso mina abakhuluma ngawo uyakhiwa emakhaya kumanje and ngabatshela ungakaqali ukwakhiwa ngisakhumbula no-2023 yini no-2024 ngathi bangawakho umxhaso oba ngisahlala emakhaya vele emakhaya ngisahlala ngisho ngihamba manje yobuza emakhaya bazokutshela emakhaya ngifika makushoniwe noma kuDisemba kade ngayihlala eThekwini ngabatshela ngathi bangayakhi indlu baqhubeka nenkanabo bayikhanda ngakhuluma nomuntu aka-human settlement ngamtshela ngathi bangayakhi indlu ngafonela ikhansela emakhaya ngathi indlu bangayakhi bathi bayaqhubeka ngi-stranded manje anginandawo yokuhlala ngazi futhi ngizoyaphi ney'ngane. So niba ngathi imndeni emingaki nje khona? Imndeni la manje ku-14 and kunanomuntu okhubazekile la and une-short temp uyagula vele usecasukile already. Umasipala nje awunandaba nathi kahle kahle uhulumeni wethu nje akanandaba nathi into ayidinga kithi ivoti qha akanandaba nathi futhi akasithanda akasikhathaleli awukwazi ukushiya umuntu stranded ibhude engasebenzi umshiye nje kanjalo. Yes kade phela sasi-apply kube baba nenhloso ngoba amagama ethu nama-ID number ethu a-trend kwakumele babonge ukuthi lo muntu oyihlupha ngoku-apply kusho ukuthi yilo muntu ohlela phe-point kusho ukuthi already hhayi ngoba elinde ukuthi ezefide umasipala nawo umsebenzi uyawudinga kwakumele baziqashe kodwa sikhamisile kumanje. Iy'ngane lezi so zibuya esikoleni zithola ukuthi sengigishelo zibuya esikoleni zathola i-surprise kwakhona bhuti uma ngathi angikulandele ukuthi kusukela last week iy'ngane uyawubona ukuthi bezingena kanjani mhlawumpe yodwa izokukhombisa ungabona ukuthi uma zibuya esikoleni bezingena kanjani. Inkinga sekubekwa imithwalo lapho iy'ngane bezingena lapho ngespace ngaphansi kwegate elikhulu zingene ngaphakathi ephethini ngoba umnikazi webhilidi besekhiyile ezivela ngasasidini but uma ziphuma bebekuvulela uma uphuma musubuya uyazibona noma ugibela phansi kwegate noma ingane ihamba phansi kwegate ngaze ngenza ividiyo nje sizama ukuveza ukuthi iy'ngane zethu zingenani. So manje umnikazi uthi umkhipha ngoba umasipala umnikazi webhilidi uthi ukhathele ngoba umasipala uthi thina sesihlalele ngokuthanda kwedwa wasitshela ukuthi asiphume siyambuza naye ukuthi ngoba uyasazi nawe as umnikazi webhilidi kade sasihlela asisebenzi and siya-apply siphuma mihla namalanga hhayi ukuthi asi-apply hhayi ukuthi asifesi but umsebenzi wona esingawutholi e-South Africa ukuthi asiyephi abaphumelo bani. Nanamhlanje besise-office laPrima nanamhlanje sizozwa i-feedback encwadi esiyibhalile kwathiwa wathi usizi uPrima uyibhalile incwadi wayibhalela uhousing so asibuyele ngolwesithathu siyobheka i-respond ukuthi ithini. Then namhla masifika-ke sibuya kaPrima bhuzu iy'mpahla zigcwele eminyango odadewethu sebakhiphile nami ngiyaqoqa kwami ngiyakhipha. Manje nje endaweni nayo yiyo le nje le space lesi nje le space nje kusho uzolala la ney'ngane zethu siphelele la uNkulunkulu kuphela owaziyo ngoba phela akekho umuntu oyikhethela ukuthi ama-flood am-affect uyasebenza awusebenzi unendlu eThekwini awunayo kodwa iy'khukhula uma sezifikile nje zifikile nathi zasi-affecta-ke sa-affecte senze njani asisebenzi siphila kwi-country poverty nabo bayabona asiyaxakeka asisebenzi bathi asenze njani abasiqashi futhi wesiphathi mina nje abangiqashi mina ngize ngayicelela ngathi ngicela ekulist-ke la kade ngi-shortlist khona ngiyobhala i-test ngihla 17 ku-Frontier Kids bangiqashe kuze ngiphume kulesi cefo ngoba akekho umuntu othanda ukubheka akekho umuntu othanda ukuhlezi ekhamisa like iphupu lenyoni cha siyawuthanda umsebenzi wona ongekho and hhayi ukuthi asi-apply siya-apply mina imetro
B but ne-Metro B ephuma ngiya-apply futhi bangi-shortlista kusho ukuthi ayikho inhlanhla yomsebenzi noma ama-interview angiwaphasa sazi kodwa nje kubuhlungu mase si-stranded kanje. So ngizoya abanye bethi basola ukuthi izinto zabo zike zaphuma ngoba bayeza kuthiwa mangabe bethenga ugesi abanye abantu abasezindlini kuvela amagama engasibona wabo into kanjalo akazoyizwa. Hey sizule bhuti khulunywa ngoba siphela sinamagroup yabantu bama-flats bonke kwenzekile abasekhonobha omunye wathi uyothenga ugesi kwaphuma ugesi ubiza isibongo somuntu ongaqualifyanga endlini okuthiwa akaqualify but yazophuma angiyazi nje bhuti yabo istory nathi esingasiqonde sibuza kathi wenza kanjani umasipala izinto uzenzayo abanye basayinisa ubhuti nje okhubazekile wasayina kodwa uselela nanga umbone edinwa nje kwakumele ngabe ngokukhubazekile kade waphuma abantu abakhubazekile kade baphuma kodwa bamshile nawo. Okay, siyabonga.